kwaziwa ukuthi ngabe ubani. Abaningi abanye bathi kungenzeka ukuthi umpostoli Paul, abanye bathi kungenzeka ukuthi uBarnabas, abanye bathi kungenzeka ukuthi uApollo. But into esiyaziyo noma esiyibonayo umntaka Jobe ukuthi umbhali walencwadi womunye wabantu noma womunye okewahlala nabapostoli. Okay. Ngoba uma ubuka chapter number 2 uthi lo myalezo oshunyayelwa kithi waqala wakhulunywa inkosi. Okay. Mase thina sawamukela kulabo abawuzwa enkosini. Okay. Shuthi ngamanye amazwi umbhali umuntu okade azana noma oke wahlala phakathi kwabapostoli. Okay. Okay. Manje umebhala ubhalela i-audience nje ethile esingazi ukuthi ngobani kodwa ngokuhlola kwembhalo. Okay. Kungenzeka ukuthi ubebhalela amaJuda. Okay. Okay. Ekade ekholwa esekholwa uKristu. Okay. AmaJuda ekade ekholelwa phi? Okay. SikaMose. Yes. Ezibizwa ngeTorah. Okay. Ezibizwa ngeligama ekuthiwa amaPentateuch. Okay. Lencwadi le 2 Genesis, Yes. Exodus, Yeah. Leviticus, Okay. Numbers and Deuteronomy. Yes. Bekumele ukuthi umJuda ethena 12 years Yes. lezo ncwadi zo5 sezisengqondweni zakhe uyayazi. Okay. Okay. Uma ebabhalela la ubhalela abantu abazi kwabakhona indoda ekuthiwa uAbraham. Okay. Yes. Le ndoda uNkulunkulu aqala ngayo isizwe samaHebheru. Okay. Ubhalela abantu abakholwa ukuthi isizwe lesi sake saba segcindazeleni. Yes. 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 Kwase kuvuka uMose wasikhulula wasilida. Okay. Bafika kuMount Sinai. Yes. Yes. La khona uMose amkela imithetho. Okay. Okay. Ubhalela abantu abakholwa ukuthi ehlane uNkulunkulu wavusa ukuthi kwakhiwe ithempeli. Okay. Noma kwakhiwe itabernacle. Okay. La ekade bazi Okay. ngokuthi kukhona izinto ekuthiwa ama-sacrifices ekade enziwa. Okay. Okay. Abantu abaziyo la ukuthi uNkulunkulu wavusa abapristi Okay. abaqhamuka kuhlu luka-Aaron. Uma ubhalela abantu la ekade bazi ukuthi uIsrayeli wake wahamba ehlane for 40 years waze wangena ezweni lesethembisi. Yes. Yes, Lord. Lana lencwadi inezinto ezimbili eziphethe. Izosivezela the superiority of Christ. Okay. Okay. Mawubuka from chapter number 1 to chapter number 10 ikhuluma about the superiority of Christ. Ikhuluma ngobukhulu bukaKristu. Yes. Yes. Mase ubuka chapter 11 ikhuluma about the superiority of faith. Okay. Ikhuluma ngobukhulu bokholo. Okay. Manje umebhala la ubhalela nabazalwane ekade bedlula kuma persecution. Okay. Okay. Ekade behlukumezeka ngenxa yokuthi bamkela uKristu bengamaJuda. Yeah. Manje uma ebhala la ubhala ngoba uyabona ukuthi basengcupheni yokuluza this Christian faith. Okay. Okay. Manje uma babhalela la ubabhalela futhi ubavezela izinto ezimbalwa. Okay. Chapter number 1 kuya chapter number 10 uveza ukuthi Christ Hey. angels. Okay.
Okay. Why? Ngoba labantu bebekholwa ukuthi ingelosi yiyo eyanikeza uMose umthetho entabeni. Okay. Manje umbhali la ubhala eveza, listen, njengoba nithi nakholwa imithetho ekuthiwa yalethwa ingelosi. Unento ehlukile this time. Ithi ke Christ is greater than angels. Uthi ke uma bakwazi ukuthi bagcina imithetho baphila kahle, how much more nina eningazange namukele nje umyalezo oqhamuka from the angel. Uthi laba bamukela umyalezo oqhamuka from the angel, but nina namukele umyalezo oqhamuka Son of God. Uthi umyalezo nanowamukelayo nina namukela umyalezo ongaqhamuki kwingelosi, kodwa namukela umyalezo oqhamuka kwindodana kaNkulunkulu. Lithi Bible mawufunda chapter 1. Ukhulumile kubantu ngendlela ezahlukene. Bathi kulensuku zoqhi ukhulumile kithi ngendodana yakhe. Ubhala ukuthi lana Christ, he is the final revelation of God. Uthi ngamanye amazwi uKristu uyena sambulo soqhina sikaNkulunkulu. Christ is greater than angels. Christ is greater than angels. uKristu mkhulu kunengelosi. Namanje sene ngizomemeza njalo ngithi abazalwane, Christ is greater than angels. Abantu abaningi obezwa bethi ngabe ngiyakholwa namhlanje, ngabe ngiyaya enkonzweni, kodwa ingelosi yami ngize ngathi thule, kodwa ngizomtshela into eyodwa, Christ is greater than angels. Christ is greater than angels. Our word. Yes. Ukhulu kunengelosi. uKristu. Ingelosi asibekelanga ukuthi sikhona. Yes. Kwenye indawo mayikhuluma ku Revelations uthi John ngathi ngithi ngiyakhuleka kuyo, yathi ungakhuleki kimi. Yes. Lesithunywa sikaNkulunkulu. Mina bazalwane ngiyathuka uma sisesikhathini la khona kuthiwa khona kuzogezwa ingelosi yendlu, kuthiwa sizothandaza kungelosi yala ekhaya. But ngizomemezela namhlanje with in action ukuthi Christ is greater than angels. uKristu mkhulu kunengelosi. Ingelosi khona ukuseva ingakho iBhayibheli lenze ikhonzi zakhe zawuba amalanga omlilo, kodwa ingelosi zaba imimoya. Christ is greater than angels. iBhayibheli laMahebheru ilaphi la ake athi khona engelosi hlala la ngakosomnene sami ngize ngenze izitha zakho isenabelo senyawo zakho. Kuthiwa yikho indawo la kakhuluma khona nengelosi, kodwa wakhuluma nendodana yakhe enguJesu Kristu. Christ is greater than angels. Christ is greater than angels. Number 2. Uveza ukuthi Christ is greater than Moses. Okay. Why? Bona bazi ukuthi uMose uyena owabakhipha. Yes. Ezweni lobuqili. Yes. Wabasa kwi-promised land. Wabasa kwizwe lophumulo. Yes. Usethi ke lalelani ngitshela, uKristu mukhulu kunoMose. uMose wamkhipha
emkhipha ngomyalezo kabani. Uthi ke kwenye indawo ubani othola udumo umakhi nomnikazi womuzi. Uthi ubani omkhulu umakhi nomnikazi womuzi. Okay. Anolfunda bese lithi uMose wayefana nomakhi. Kodwa umuzi wangesimona wakhe. Kodwa uIsrayeli wangesiwona kaMose. uMose wayefana nomakhi. Njengoba mawusuka shumakhi emzini wakhe ezwe lobu ngabuhle kanjani lomuzi akusiwona owakhe kodwa yena ungumakhi. Kodwa ngizonitshela Christ is greater than Moses. uChrist wayengakhi nje indlu kodwa uChrist umnikazi wendlu. Christ is greater than the Old Testament priesthood. Yes, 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 ma'am. uChrist umkhulu kunabapriest beTestamenti elidala. Why uChrist umkhulu kunabapriest beTestamenti elidala? Abapriest beTestamenti elidala babengangeni noma yini kwi-Holy of Holies. Okay. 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 Umpriest wayengena kwi-Holy of Holies kanye ngonyaka. Lalela ngitshela. Engena ephethe igazi lezimvu. Okay. Wayeqala umpriest azihlanze naye ezonweni zakhe. Naye ezo. Wayedinga ukuthi aqale asacrifice naye isisilwane esizohlanza izono zakhe. Yes. Kodwa kunompriest omkhulu kunabapriest beTestament. Ungafana abanye abapriest. Laba babeqhamuka kuhlulu ka-Aaron. Hayi. Kodwa lo akaqhamuka akaqhamukanga ngohlulu ka-Aaron. Hayi. Kodwa lo ungumpriest ngohlulu kaMelchizedek. Hayi. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi akatraceki Hey. ukuthi waqala. Aba-Aroni babesasikwazi ukuthi sibatrace ukuthi lo uzalwa u-Aaron, lo uzalwa ubani ozalwa u-Aaron, bese kuyatholakala. Kodwa mawuza kulo mpristi omkhulu kunabapristi beTestament elidala awutholi ukuthi umpristi uyathatha inakothiwa ungumpristi ngohlu lukaMelchizedek. Akatraceki, akanaso isiqalo, akanaso isiphetho. He's the great priest. Umpristi omkhulu odabuli namazulu uyahlala emhlabeni. Lalela ngitshela, kwakukwenzeka nje abapristi befika isikhathi ukuthi afe umpristi maqede i-ofisi yakhe ivalwe. Shuthi ngamanye amazwi umpristi efe namhlanje asisophinde simbone lowo mpristi. Shuthi ngamanye amazwi angekaphinde asingenele endaweni engcwele ngoba ufike ukufa. Kodwa ke ngikhulume ngompristi omkhulu kunabapristi beTestamenti elidala. Ukufa akuzange kumnqobe, ukufa akuzange kumhlule. Angitshele lento, umpristi
beTestament elidala. Abona umpriest wayengena ephethe isacrifice. Kodwa lo mpriest wangena ewumpriest at the same time ewumshayeli. Lo mpriest esamthola wangena ewumpriest engaphethe igazi lezimo kodwa ephinde abe umhlatshelo. Ingakho mesebhala khona la ethi igazi likaJesu likhuluma ngcono kunegazi lengqama ngoba ingqama lesikhuluma namhlanje na next year uphinde kuzohlatshwa kodwa lalela ngitshele kulo mpriest owaba umhlatshelo igazi lakhe lamemeza kwaba yade lingamemezeli nje mina kuphela kanti memezela ihlabathi lonke. Ingakho uzomemezela Christ is greater than the Old Testament priesthood. Ukhulu ngabapristi beTestament elidala. Angisho lento namanje uKristu mkhulu even nathi abashumayeli. Hayi maduna Sesemthi manje uKristu mkhulu even nabapostoli. uKristu mkhulu even nabaprofeti. Abantu abaningi bathathe ama gifts bawabeka ngaphezulu kwaKristu. Abanye bahlonipha ama titles anikezwe umoya ngcwele bathi mkhulumele kodwa ngosalwana ama gifts lawa esiphiwe umoya ngcwele ama office yizipho. Akekho abona bathiwa ngikuphi gift. I-gift ayinkulu kunami ophila. Angiphinde lokho ngiyasuka nizwe. I-gift ayinkulu kunalo ophila gift. Inkinga kule nsuku sandelwa abantu aba-enjoy i-gift ngaphezulu komnikazi. Umnikazi we-gift. Ingakho ungafanele kwesisikhathi iphakamisa phezu kwaKristu. Christ is greater than the Old Testament priesthood. Mkhulu kunabapriest beTestament elidala. Ukhuluma nalabantu ekade bazi ukuthi bona abantu abakhulu abapriest. Uyabavezela lokho enakuthola ningakushiya. Lo namthola uphelele. uJesu yena amamukelayo uphelele. Naleli point uveza la ukuthi new covenant is greater than the old covenant. Awuma leso sivumelwano. Akosiyami. Uveza ukuthi isivumelwano esisha sikhulu kunalesi sidala. Bekufanele ukuthi uma uzoxolelwa izono ulinde mawumuntu ophuwa ulinde usuku leatonement unekade ibizwa ngokuthiwa i-day of atonement. La khona kade kuusuku lokuthi ixolelwe izono zika-Israyeli zonke ngophuwa ngongekho phuwa. Endithi fanele ubambe lento i-sanctuary laya kuTabernacle belivulwa ngo-9 ekuseni. Okay. Ngilalisise kahle. Yes. Kuhlatshwa every day. Yes. Makwenze ngona namhlanje. Kusasa ngiyilethe imvu ihlatshwe ixolelwe. Yes. Ihamba ngiphinde mhlambe ngiyafika ekhaya ngona. Kusasa ngiyabuya futhi. Awukade ona engenayo imvu. Yes sir. Ubehlala nesono sakhe. Uze kufice usuku lwe-atonement. Ngosuku lwe-atonement bekunento ekade yenziwa khona laya kuTabernacle noma ethempelini.
kufike kulethwe imbuzi ezimbili kwi Day of Atonement. Yeah. Une embuzi kade ibizwa ngekuthiwa scattered goat. Mese yesibili kuthiwa Lord goat. Mese kwenziwa nje. Mese kushawa inkatho. Yeah. Uchuzwe Lord goat. Okay. Ezokwazi ukuthi ihlatshwe. Yes, sir. Mese kuyiwa negazi layo endaweni engcwele. Iyazi uma kade uhlaba wonile uyihlaba namhlanje lelo gazi bakuthulethwe imvu, leli gazi lemvu iyakho wedwa belingachitheki kwi-Holy of Holies. Yes, sir. Izwe kahle. Ubefika umpriest ayihlaba athatha igazi ayolisula empondweni ze-altar la kwi-holy place. Yes, sir. Bezingasulwa ngalolo langa but befike zibekwe la. Okay. Kodwa nge-Day of Atonement iLord God uma sihlathi umpriest ubeqale afike ayofafaza kwi-Holy of Holies, afafaze ngale gazi lale mbuzi noma lemvu ekhethiwe. Yes, sir. Mese buya mese fika amekule mpondo kade kugcotshwa igazi lalezi vade liza nalo usuku nosuku. Mese yapenda nawo ngegazi lalemvu ekhethiwe. Mese ngo-3 eyaphuma umpriest. Yes, sir. Mese yamemeza Yes, sir. athi senixoleliwe nonke. Hey. Lophuwa ube enjoya ngalolo langa ususwa kwezono zakhe. Okay. Kodwa kunento eyenzeka ukuze kuvele ukuthi i-new covenant is greater than the old. Kunento eyenzekile bekhethwa imvu. Bavele wathiwa kwabuza kwalo wathi nifuna ngimkhululele bani? Bathi sikhulula uBarnaba mase uJesu abethe. Okwakuyisign leyo iyalento kade yenziwa la kuThebelele. uJesu waba yiLord God waphinde kwayisketha. Ngoba iskettered goat beyibanjwa lemvu. Ithola isikoro. Ibingabulawa. Ibithola isikoro. Zakhona kaIsrael ziyithathe zoyilahle ehlane. Okay. Okay. Bengafanele ukuthi ibulawe umuntu bekufanele isifele. Okay. Okay. Lokho bekuyisani ukuthi izono zenu zibalele kuleni. Okay. Njengoba iyofa lezono zenu. But kunento eyenzeka uma uJesu eseCalvary. Okay. Akazange abulawa abantu. Okay. Yeah, Madonna. Lemvu yayizifela. Hey. uJesu eCalvary uthi baba ezandleni zakhe. Awezandleni zakhe. Ngiyawubeka ngamamazi ngiyaqualify ukuba yilemvu elahlelwa ngaphandle efa ithwele izono zabantu. At the same time why not go? Ngoba wayathi ngo-3 ememeza umpriest wayememeza ngo-3 ethi izono zenu sezikoleliwe. Kunento uJesu ayenza ngo-3 umemeza ethi tetelestai ethi kufaziwe uthi owathi bayesho njalo kwadabuka isiheko sethempeli. Kwabonakala iHoly of Holies ihleli over okwakuyini ukuthi selikolelwe ngani, selikolelwe abakade bengenamandla, abakade bengenamali, sebekolelwe sebengaziyela. Christ is greater than angels. Christ is greater than Moses. Christ is greater than the Old Testament. Priesthood, the new covenant is greater than the old. Utshela nabantu abafuna ukulahla ukhona
ngenxa yezimo ababhekene nazo uthe nakuthola kuphelele uthi lokho nakubambayo kuphelele useyabhala nabafowethu ngicela ukuthela no2 minutes mfana la yathela number 4 ukhuluma uthi la sifunde khona siswa uthi akungabonakali sala noyedwa ngemuva Nkosi yami. kusekhona isithembiso sokungena ephumuleni kwakhe uthi ke lana ukhombisha uIsrael nathi uthi njengalabo abanye abalizwa izwi kodwa alibasebenzelanga ngenxa yokuthi abazange balimise nokho uthi into eyenza abantwana baIsrael bangangena kwi-promised land ingenxa yokuthi noma babetshelwe nge-promised land kodwa bazange babambe lo lozwi balikholwa bathi belizwa bangalikholwa usathi-ke nathi masingenzi njenganabo kubonakala abanye besala ngemuva ngoba uMose wayebanikeza ukuba bayongena kwi-promised land nathi uKristu wethu ufana noMose kithi usilindela kwi-promised land into ayokwazi ukuthi sithwale sizosiyongena kwi-promised land ukubamba amazwi akhe ngokukholwa noma singaboni ukuthi kwenzakalani empilweni zethu bathi sibamba amazwi akhe ngokukholwa ushilo yena wathi angeka sisho lapho nabantu belahla ushilo yena wathi I will never leave you, I will never forsake you. Lakhona izinto zibamnyama ubamba usho wakhe uthi yena ume ngakithi ubani ongamelana nathi lakhona uthi lokha iminyango iyavaleka lesishiyelokha uthi is able to do exceedingly above all that you can ask or imagine. Sihamba ngokukholwa sibamba ubusho wakhe Lord Almighty baseliphambili njengalokho sinefu lofakazi abasaqile nabangitshele wayekhuluma ngomakhelwane wayekhuluma ngabalimi kodwa wayekhuluma ngo-Abraham esaba ngusho wakhe noma esemdala isibeletho sikaSara sesifile kodwa zange ashintshe ukubamba ubusho wakhe washintshe njalo wathi ungamandla yena okunginikeza umntwana akahlalanga esibelethweni nje wathi wahlala emazwini okholwa akakhulume nawe uthi ngokholwa siyakholwa ukuthi umhlaba uvelile ngezwi lakhe babubusho wakhe babukhuluma wakhe sebekhulumile bakhe sebekhulumile odokotela sebekhulumile omakhelwane babubusho wakhe shaphatha u-Abraham ngomkholwa wathatha u-Isaac wathi noma efa kodwa ngiyazi ukuthi noma efa uJehova uza kumvusa ngokholwa
into esilahlekelile bazalwane silahlekelwe ukukholwa sahamba ngama-feelings ethu sahamba ngokuthi yini into etrendayo kulensuku uma bethi receive nami ngena lapho kanti ureceive uyadlulelwa isikhathi kodwa kunento elithi iBhayibheli umhlaba nezulu uyadlula kepha amazwi akhe amile inguna phakathi abhale phakathi imphefumulo nguye athi lilungele ukuyana nokusola nokuqondisa abhale phakathi libukhali lidlula inkemba elobedla kothi zombili abhale uDavide athi ngiyalonda enhlizweni yami ukuze ngingone abhale uDavide athi liyisibane enyaweni zami abhale phalayo athi libambe inkemba eyinhle likamoya ongcwele abhale uJakobe athi izwi likaNkulunkulu lifana nesibuko ubale ukuthi bayebona isibuko abone omunye umuntu kodwa njalo uma uya esibukweni uzibona wena lomasalwane akuvuka abantu abasothi ngihamba ngokusho kwakhe ngihamba ngombhalo wakhe Hayi Maduna. Even now, mangifa namhlanje ngoba sengimi kwi-past. Kodwa ngantshela ngomuntu Awumile. alithi iBhayibheli uyaliso. Praise forever. Uyana namhlanje. Uyana kusephakade. Izinto ezithandayo ziyadlula. Izinto ezithandayo ziyadlula. Kwafika umdanso yadlula. Kwafika abaculi adlula. Kwafika opresident badlula. Kwafika amakhosi adlula. Kodwa ngizomemezela uJesu elithi iBhayibheli uyena izolo uyena namhlanje. Mthandazo ubathi usuthi uyamshiya ngakusamlaha abathi wathi uzose ngathi amandla ayaphela qhubeka ubambe kahle uyena is our leader esilidela kuleya new creation ebona uJohn ethi ngabona izulu elisha nomhlaba omusha njengoMose ebalindela eKhanani kanjalo uKristu wethu usilindela kwi-promised land. Uma wehla nale verse 3 kuthiwa njengalokhu uNkulunkulu angene ephumuleni. Uyabona ngitshela uNkulunkulu kuyimanje kwi-rest. Yazi siyongena kweyiphi rest leno uNkulunkulu
La elithi iBhayibheli emva kube sedale konke ngosuku lesithupha wenze njani? Wangena ekuphumuleni. Yilo okuphumula esiyongena ku. Nginombuzo mina othi iBhayibheli sifunda mhlawumbe uAdam noEva bona waphuma uNkulunkulu ekuphumuleni. Ngicela ukubuza mhla uNoah esizukulwaneni sakhe wakunje waphuma uNkulunkulu ekuphumuleni. Azange aphinda phuma. Wenza yonke into eyenza esekuphumuleni. Wanikela ngendodana yakhe esekuphumuleni. Yabona uma usuku rest asiresti ngoba sesifike kwi-promised land. Siresta ngesikhathi samukela umyalezo wokuphumula. Abangizwa bazalwane. uIsrael waba nephutha ukuthi ufuna ukuresta ngesikhathi usufika kwi-resting place. Kanti i-resting place ithi ifika vele suke sesihleli kuyona noma sisaya kuyona. Khona bangizwa kodwa. Izulu as-enjoy ngoba sesikulona. Si-enjoy ngesikhathi samukela umyalezo wakho. Listen iBhayibheli uma phela uMose ofunda la. Kuthiwa if uMose noma uJoshua abafaka ekuphumuleni. Wayengeke asho kwenye indawo. Athi uma lizwe izwi lami lingazenzi inhliziyo zenu zibe likhulu. Uthi bese ubani omdala uJoshua noDavid. uDavid uqhamuka emva kwabani kwaJoshua. Wathi uDavid ukhuluma ngokuthi umuntu izwa izwi. Ungayiqinisi inhliziyo yakho ukuze ungene kule resting place. Sho ngamanye amazwi uJoshua le abafaka kuyona ongesiyona eyokugcina. Ukhona i-resting place esiya kuyo silindwa uKristu. Amdala bambelela kwisivumo sakho. Asithi bahlangana la noma kuthi umsebenzi uyawuthola noma awutholi. Bambelela esivumeni sakho. Yeah. Bayayivuma insindiso yakho noma bayivumi. Bambelela kwisivumo sakho. Yeah. Sengiyambona umpostoli Paul umese sibambile isivumo. Uthi ngiyakhohlwa kungemuva. Bese ngizilulela ongaphambili. Into eyenzakala ngifuna ukuhamba nikwi-past kodwa niya ku-future. Khohlwa i-past. Amehlo akho mase uwafixa kwi-finishing line. Ingakho mayibhala la athi ngigijime nijongile kuye ewumqalisi nomphelelisi wokholwa kwenu. Angivale ngale version. Yavala manje. Qedile bazalwane. Bukani la. Ngiyalithanda le verse ngale version. In the message. Frasi buke le verse mase sikhululeke. Uthi lana verse number 1 no verse number 2. Yeah. Wama Hebrews chapter number 12. Yeah. Do you see what this means? All these pioneers who blazed the way, all these veterans cheering us on. It means we better get on with it. Strip down, start running, and never quit. No extra spiritual fat, no parasitic sin. Uthi ngamanye amazwi into enza sibe sigijime singakwazi ukuba strong ukuthi kunemthwalo siloke si-eda amafutha spiritual. Uthi manje ngabe saba khona kanjani? Mase uverse number 2 lenguthandayo. Mase uthi keep your eyes on Jesus. Amehlweni wabekeni kuKristu. Yeah. Hayikhuluma lento bazalwane ngiyipolite. Ningalinge nibeka amehlo enu kuma miracles. Yeah. Ama miracles akhona. Yes. Impela. Yes. Kodwa wakwazi ukusustain umzalwane ekholweni. Yes, sir. Umzalwane othanda izinto eziphathekayo kakhulu, umzalwane ozofana
nalesiphungu sa John chapter number 6 ekwathi uJesu mayethi buyela nomngane landela izinto bahambe kodwa impendulo yaphethu uthi bese sasuka kwena singayazi ngoba hayi isinkwa kodwa amazwi madonna uatshele lento ngiyipholite into ekwazi ukuthi ufane noJesu ukwazi umathipulaye isinkwa nawe uqala udle amazwi awagcini nje ngokuthi akuphi isinkwa but akupha ukuthi isinkwa senziwa kanjani. Okay. Manje la uyabhala uthi ke chapter number 12 verse number 2 keep your eyes on Jesus. Yes, sir. Who both began and finished this race we are in. Okay. Uthi singabukeli abantu abanye abaqalile kodwa singazo bazophetha. Okay. Yena waqala uphinde wayiqala. Yena waqala waqeda. Okay. Inkinga yethu sibukela kubantu esihamba nabo. Mhlawumbe sibadunewe endleleni yokwenza njani. Mhlawumbe sibadune ehlehla endleleni yokwenza njani. Kodwa kuningi iBhayibheli la amehlo ethu abe kuKristu. Usiyama. Okwenze ngokubili oqalile waphetha. Waqeda yes. Meselithi ebafowethu study how he did it. Ubani ukuthi wenza kanjani? Uthi because he never lost sight of where he was headed. Akakazi uKristu alahlele ukwazi ukuthi la engiyakhona kunjani. La kabheke khona. Inkinga yethu sithi sirana lendlela yokukhona kodwa ingenza silahlelelwe imomentum ukuthi sigijima siqalaze ukuya. Kodwa namhlanje ngiyencenga ubene benkosi ujamehleni abheke uKristu oqalile wafeza sibuke ngokuthi yena wenza kanjani ongazange asusa amehlakhe. I'm done. Christ is greater than angels. Christ is greater than Moses. Christ is greater than Old Testament priesthood. Verse 80, New Covenant is greater than the Old Covenant. Verse ekhuluma about the superiority of faith. Uqale kamnandi ngimthandile umbhalo lencwadi. Umeveza ukukhulu kukaKristu, mase sivezela ukukhulu bokhona. Ngoba awukwazi ukusivezela ukukholwa ungenayo message. In the Bible, faith comes by hearing the message about Christ. Ukuzwa ngoKristu lokho kumnikezani ukukholwa. Asukume simele.